Izinkosazana Ezidansayo Eziyishuminambili. Kwasuka-sukela, kwakukhona inkosi eyayinamadodakazi ayishumi-nambili, okwakuyizinkosazana eziyishumi-nambili. Enye nenye yazo yayiyinhle ukudlula ezinye. Zonke zazincane manje, futhi inkosi yayinecebo lazo ukuthi zishade. Kodwa maduze yazi ngokuthi zonke izinkosazana eziyishumi-nambili zazidansa ubusuku bonke. Akekho noyedwa endlini yenkosi owayazi ukuthi ziya kuphi. Inkosi yayikhathazekile. Yayikhiya umnyango wamagumbi azo ngokuzivikela ukuthi zingaphumi ngaphandle. Kodwa yonke imizamo yayo yayingasizi njengoba yayithola izimbobo ezicathulweni zezinkosazana. Yakhathazeka kakhulu yaze yenza isethulo. Umuntu ongathola imfihlakalo mayelana nomdanso wezinkosazana uzonikwa inketho yokushada eyodwa yezinkosazana, futhi uzoba yinkosi ngemuva kokukhotha kwami. Kodwa uma umuntu wehluleka ukwenza njalo ebusukwini obuthathu, impilo yakhe izopheliswa. Izindaba zasabalala ngomoya, futhi maduze inkosana yavela ngaphambili ukuzothola ngemfihlakalo yezinkosazana. Ngiyinkosana evela ezweni elingomakhelwane wakho, futhi ngilapha ukuzothola imfihlakalo mayelana nezinkosazana. Yathola ukwamukelwa ngezandla ezifudumele endaweni yenkosi. Ntambama ngemuva kwesidlo sasebusuku, yanikwa igumbi lokulala. Igumbi lalisondelene negumbi lezinkosazana. Igumbi layo lalihlaliswe ngendlela yokuthi ikwazi ukugcina ibheke iso ezinkosazaneni ukuze ibone ukuthi zidansela kuphi. Umnyango wegumbi lezinkosazane wawushiwa uvulekile. Inkosana yayisegunjini layo. Izinkosazana ezimbalwa zeza kuyo zamnika ingilazi yewayini. Inkosana yaphuza iwayini futhi yaqala ukubona ukuthi izinkosazane ziphezu kwayo. Yahlala isikhashana, kodwa yaholwa ubuthongo kakhulu yaze yalala. Yavuka ekuseni yathola izinkosazana sezidansile. Lokhu kwalandelwa ubusuku obumbalwa futhi. Osukwini lwesine, inkosana yahluleka ukunikeza impendulo. Yabulawa inkosi ngaphandle kozwelo. Emva kwesikhathi abantu abaningi bavela ngaphambili ngesicelo esifanayo, kodwa bonke bahluleka ukuthola imfihlakalo. Bonke babulawa inkosi. Inkosi yayingajabulile neze ukubulala, futhi yayikhathazekile ngokuthi yayingakwazi ukuthola impendulo ngomdanso oyimfihlakalo wezinkosazana. Kwakukhona isosha embusweni okwakufanele lishiye emasosheni ngenxa yokulimala. Manje yayingasekho into elalingayenza empilweni. Lanquma ukuya edolobheni yenkosi. Endleleni yalo yokuya emzimkhulu lasiza umama omdala. Wambonga futhi wamcela. Ingabe uya kuphi? Angazi. Bengicabanga ukuya edolobheni lenkosi. Oh, okwamakhosazana. Cha. Yini ephathelene namakhosazana? Ingabe awazi ngesethulo senkosi? Oh, ngike ngezwe ngaso. Kodwa ngicabanga ukuthi uma ngike ngagijima ngemuva kwalokho, ngizolahlekelwa impilo yami njengabanye abazamile. Akufanele uphuze iwayini unikezwa yona ngaphambi kokuthi ulale. Kufanele uzenze ngathi ulele. Washo lokhu umama omdala wamnika ingubo yokugqoka. Ngeke ubonakale uma ugqoke lokho. Kuzokusiza ukuthi ulandele lezo amakhosazana ayishumi-nambili. Isosha lambonga umama omdala, laqhubeka endleleni yenkosini. Inkosi yamamukela naye. Isosha laphathwa njengabanye abaqhudelana. Kusihlwa ntambama lavunyelwa ukungena egunjini elalisondele negumbi lezinkosazana. Ngemuva kwesikhashana, inkosazana enkulu yangena egunjini lesosha. Sawubona inkosazana. Sawubona, ngithwele iwayini. Ngicela wamukele lokho njengophawu lokwamukela kusuka kuthina sonke. Isosha lalazi ngalokho. Laphuza lonke iwayini, kodwa kaliligwinyanga njengoba lalifake isponji ngaphansi kolimi. Njengoba inkosazana iphuma egumbini, isosha lakhipha isponji lenza sengathi lilele. Izinkosazane zazijabule ukulibona lilele.
zonke zagqoka ukuze zizophuma. Njengoba zonke zase zilungile, inkosazana enkulu yathinta umbhede wayo washona phansi. Amakhosazana ayishumi-12 ngokulandelana wawo ashona phansi embobeni. Isosha lalibukele, lagqoka ingubo, lazilandela. Lehlela phansi nenkosazana encane. Kwathi ngaphakathi nendawo nezitebhisi, inkosazana encane yazizwa ithuka. Ngicabanga ukuthi kukhona ohamba nami. Kwezinye izikhathi kuzwakala uma uhamba ebumnyameni. Sondela. Isosha ladonsa ingubo kancane. Wathuka kakhulu. Ukhona odonsa ingubo yami. Ngiyasaba. Uyibambise esipikilini. Ikhiphe uze. Isosha lahleka futhi lahamba nezinkosazana. Izinkosazana zaqhubekela engadini enhle lapho onke ama-petals ezihlahleni wayesilva. Isosha lathatha eyodwa njengobufakazi. Njengoba lenze kanjalo kwaba nomsindo. Inkosazana encane yathuka futhi. Uzwela lowo msindo? Yebo, kwakuyisibhamu senjabulo ngoba sisuse omunye oyedwa. Zaqhubeka zangena engadini enamacabunga ayigolide kuso sonke isihlahla. Isosha lakha icabunga futhi kwaba nomsindo odubulayo. Inkosazana enkulu yacela encane ukuthi izibe. Ngokuqhubeka izinkosazane zangena endaweni egcwele ama-diamond. Isosha lathatha i-diamond. Manje nakhona inkosazana encane yezwa umsindo odubulayo futhi yathuka. Zafika echibini lapho izinkosana eziyishumi-12 zazilinde khona ngemikhumbi yazo eziyishumi-12. Inkosazana ngayinye yahlala nenkosana ngayinye. Isosha lakhetha ukuphekezela encane. Oh nkosazana, ngiyezwa umkhumbi uyasinda namuhla. Kufanele ngisebenzise wonke amandla ami. Angazi, kodwa ngizizwa ngifudumele lapho. Imikhumbi eyishumi-12 yafinyelela kolunye uhlangothi lwechibi lapho kwakukhona indlu yenkosi enhle ebukekayo. Amapheya ayishumi-12 angena endlini yenkosi lenza kanjalo nesosha elingabonakali. Njengoba zingena eholweni umculo waqala, izinkosazana eziyishumi-12 zadansa nalezo zinkosana ngokujabula. Zadansa kwaze kwaba ihora lesithathu. Izicathulo zazo zaze zavela izimbobo zase zinquma ukubuya. Izinkosana eziyishumi-12 zabuyisela izinkosazana emuva ngale kwechibi. Manje isosha lahlala nenkosazana enkulu. Njengoba sezibuyela emagumbini azo, isosha lagijima lalala phansi embhedeni walo. Ngesikhathi izinkosazane zingakafiki egumbini lazo. Siphephile. Masishintshe izingubo zethu sikwazi ukulala. Lokhu kwenzeka njalo ebusuku. Isosha lazilandela, laqoqa ubufakazi, labuyela embhedeni ngaphambi kwazo. Ngosuku lokugcina, inkosi yabiza isosha. Nkosi yami, zonke izinkosazana zingena ngaphansi kwegumbi. Kunendlu yenkosi ngaphansi kombuso wakho. Futhi lachaza indaba yonke iphelele. Inkosi yabheka izinkosazana ezazilalele lokhu zimi ngemuva kwekhethini elikhulu. Ingabe kuyiqiniso? Nazi iziqiniseko nkosi yami. Laletha amatabunga asiliva nayigolide kanye namadayimani ayiwakhile. Amakhosazane manje amukela iqiniso. Zavuma ngalokho ebekade zikwenza. Inkosi yajabulela ukwazi iqiniso. Yahalalisela isosha. Ingabe iyiphi indodakazi yami ongathanda ukushada nayo? Angisiyena umuntu omusha. Ngakho-ke ngingathanda ukushada indodakazi yakho enkulu. Inkosi yacela amadoda ukuthi ahlele izinto ezibalulekile zomshado. Futhi umcimbi wenzeke ngalo lolo suku. Umkhwenyana wami uzonikwa isihlalo sobukhosi ngemva kokufa kwami. Bonke bahlala ngokujabula ngemuva kwalokho.